Sanibonani. Yaba mfowethu, hamba kanjani? Niyaphila? Ya man, ungalenja la. Ya, sidudla sendoda. Bafowethu, makuwukuthi umuntu uyamthanda ne? Kumele ukuthi umbone nje esebheda ukuze umkhuze. Uyabona? Makuwukuthi umuntu uyamthanda, bekufanele umbone mebheda ukuze umkhuze. Yabo umuntu mekukhuza kusho ukuthi ngezinye indlela uyakuthanda. Ungabona umuntu asakukhuzi kusho ukuthi asenandaba nawe, asenavalo. Yebo leyo nto. Ya, ngifuna sikhulume lapha. Wozani impela nihlale phansi lapha nilalele Nkosi yensizwa khuluma namhlanje. Indaba engikhuluma ngalo South Africa yonke ithuli. Ikhulumi. Kokhuluma mina ngedwa nje ngikhuluma ngalo. Ya. Ya, uphondo into engasabi lutho. Ya. Uqweqwe. Naphela angisabi lutho mina. Mina nginenkani ngingedwa nje. Nezibindi konke. Bafowethu ngifuna sikhulume ngale ndaba kaMampintsha noBabes. Uyabona bafowethu kunesizathu sabantu abamnyama thina. Ngisho ungakhuluma isilungu esingakanani, ngisho ungafaka iweave eyellow. Kodwa kunesizathu sokuthi uzile mangabe umuntu eshonile. Yabo nje uMampintsha nje ade artist, Mampintsha ade edumile. Mampintsha kade balekile kuleli zwe. Emhlabeni nje uMampintsha ade balekile. That is why abantu abadumile uma beshona bevele endabeni, abantu abaningi bekhala because loya muntu ube role model yabantu abaningi kakhulu. Yabo? Loya muntu ubekade enikeza abantu ithemba. Kunabantu ade bebukela kuye. So-ke njengoba nazi nani bafowethu ukuthi akekho umuntu ongenawo amaphutha. Wonke umuntu unamaphutha. You understand? Ngifuna mina sikhulume ngale ndaba kaBabes. Indaba kaBabes manje ngathi siphume ngempela esandleni. Iphume yaze yaphuma ey'nyaweni. Yabo nje manje ayisekho right. Mina ngazi ukuthi abantu abadala bakuphi waye bengayikhuzi lento. Funa size sikhulume thina. Bese kuthiwa siyahlupha thina, sihlukumeza abafelokazi. Phungale nje. Amadoda ethu mase feel phungale sale sihlupha. Ngicela ngithathu ama-jokes nobe eceleni nokungahloniphi, nokungayiphatha kahle, nokubhema ama-drugs lokho. Nobudlongudlongo bonke lokho, nokuphuza beke eceleni. Ke silanda iqiniso nendaba yomuntu omnyama. Yabo makuwukuthi umuntu omnyama kumele uzazi ukuthi ubani. Ngisho ngasikhuluma isilungu nangey'ndlebe, sikhiphe namehlo. As long umnyama kumele uzazi ukuthi ubani. Isiko lomlungu alinayo alifani nelomuntu omnyama. Yabona? So-ke bafowethu indaba ila. Makuwukuthi ushadile, awushadi uwedwa. Abelungu beza nomkhuba ukuthi umuntu uyenkantolo lapha afika ashade bebabili. Thina sabantu abamnyama sinayo lento leyo. Yalotsholwa, kwenziwe yonke lento ukuze ungene emshadweni. So-ke into engiyishoyo ukuthi uma ngabe senishadile, omunye wakho uyakushiya emhlabeni wendela kwelamathongo, kubalulekile ukuthi uzile. Abantu abadala lento leyo bayenza ngezizathu ezithile. Understand? Nathi sabantu
esiphila ngokwesintu siyayazi lento leyo ukuthi yenzelwani. Makuwukuthi awuyazi wena ifune uzoyithola. Njengamanje uMampintsha akukapheli insuku ingaka phansi, kodwa uBabes usehamba etshaparaza manje lapha enza zonke lezi zinto afuna ukuzenza, uqopha amavidiyo manje, uthusela abantu, uveza zonke izinto ezingekho right esefonini kaMampintsha. Nasazi ukuthi umuntu uyalindwa madoda, umuntu ngeke ngikhulume ukuthi ulindwa kuze kube nini, but ngazi ukuthi umuntu uma ngabe eshonile namhlanje uyalindwa, umuntu uyalindwa ukuze ahlangane nabathile ngoba phela usuke engasekho la emhlabeni. Ngosuke umdukisa umuntu, uyamvalela. Yabo nje uma ukuthi kusemakhaya ashona umuntu namhlanje simngcwabe kusasa, ngoba phela kudala bekwenziwa kanjalo, ashona umuntu ekuseni angcwatshwe ntambama, or ashone ebusuku useshonile angcwatshwe ekuseni, yabo. Kulowo muzi kuzoba nokuthula, kuzoba nabadala abathile abazobe belala emathuneni for 7 days. Ya, ngeke ngichaze ukuthi kwenzelwani lokho. Kuze nakulowo muzi akukho siphithiphithi, kuthuli, kuziliwe. Yayizwa leyo nto, kuziliwe. Kangakanani kufa ubaba womuzi, ubaba kaSipontshi, wena usale uyakhuluma la. Kukho konke, ayikho into ecabanga ngaphandle kwefoni, ngaphandle kwephini. Ngisho emngcwabeni khala ngephini wena, ngoba phela mangikhumbula kahle mina akukapheli u3 years uBabes noMampintsha beshadile, wasedlula emhlabeni uMampintsha. Usho ukuthi wena usujabule ngaleyo ndlela wena, kukho konke kade ufuna iphini. Shuthi nje uma impilo kaMampintsha awuyiboni. Bathina bakubo kaMampintsha uBabes enza lento ayenzayo. Ngifuna nje silande iqiniso bafowethu, umuntu uma umthanda umtshela iqiniso. Mina uBabes ngiyamthanda kabi, you understand, and bengibukela mina kuMampintsha, so ngizokhuluma nje ukuthi khona abamthandayo uBabes ngisho wrong ufact andaba. Right, ngifuna ukunikeza unyaka December, angifuni ukunikeza December, ngithi manje sikuJanuary, ngifuna ukunikeza uDecember ka-2023. Nibuke ukuthi uBabes uzobe njani. Kubili, mhlawumbe uzobe ephumelele okanye uzobe isibotho. Ngani na? Ngezinto azenza abafowethu kumele sikhuzane, sabantu abamnyama nje kumele sikhuzane. Ngeke mina ngikhulume nginibhuqe lapha ngifike ngithi uBabes u-right, iphini yani yona le okukhulunywa ngayo. Yini ebalulekile iphini nempilo yomuntu? Kuze kunyakazise impela nje ngefoni, phini. Yabona bafowethu, ake singene la eqinisweni la impela manje. Amakhehla azovuma lento eyikhulumayo nezalukazi. Ononkroyi ngeke bayizwe lento. Yabo makuthi sishadile, okay, imina nomama wasendlini sishadile manje, sifake iring okanye nje sisemshadweni. Indoda ngayibona iphuma ihamba iyokwenza zonke lezi zinto lezi uBabes athi ziyenziwa, bese wena uyayiveza lezi zinto emphakathini. Thina sibona wena umuntu ohlanyayo, ngoba iy'ndaba zomuzi wakho kumele ukuthi ziphelele kini nobabili ngoba senikhethene. Uyayizwa leyo nto, senikhethene. Ungabona umfazi ephuma ehamba ayojola, iphutha lisendodeni, you understand. Kumele ukuthi leyo nto leyo niyihlalele phansi nobabili, mbuze umuntu wakho ukuthi kwenze njani, yini engayenzi kahle, akuchazele iphutha lakho ukuthi likuphi, you understand. NjengoMampintsha nje khona nje ividiyo engiyibonile, angazi ubani i-screen recordile kwashona le la uMampintsha ade ekhuluma khona, angazi nentombi yini, uNkulunkulu wami, thi masaji kwasha kwacima.
yini le Mampintsha ade engayitholi kuBabes azoyithola eJoburg? Yini uBabes ade ayenze? Njengoba uMampintsha ekhala ngemasaji nje, kuyenzeka ukuthi uBabes izalo zakhe zihrofu okanye zinokupelepele ngazi. Uyabo ukuthi kuyingozi kangakanani ukuthi uveze iy'ndaba zasemzini wakho, ngoba sizokhuluma thina ngesithule ukuhlanya lokho ukuthi umyeni wakho elisephutheni uliveze kubantu, ngoba sizokhuluma sikusole iy'thutha zikuvune. Uyayizwa leyo nto? Uma usemshadweni gcina iy'ndaba zakho, ngisho athi udume kangakanani, gcina iy'ndaba zakho ngoba nawe unawo amaphutha. Fana nokuthi njengamanje ngithi nginomakoti la endlini, ngithi mangabe siphazamisene, unkosikazi wami athathe indaba ahambe ayoyitshela uma wakhe nabakubo, iphutha lelo. Kumele ukuthi mangabe sihlulana la endlini aphume aye kithi wasimelane ayobatshela bangibize osimelane bazongihlalisa phansi. Ugwemani na ukuthi noma sesixolelene abakini bengangizondi, because mina nawe soxolelana la emashidini. Sithi uma sesixolelene la emashidini abazi abakini ukuthi sixolelene, bazobe lokhu bethi hlupha ingane yami lo, hlupha udadewethu lo. You understand? Kanade sixolelene, mhlawumbe udadewenu lo yena oronke. Uyabona? So bafowethu, please sebenze lento le, sebenze please, lento le isebenze, lento le akuyona imbali le, isebenze lento. You understand? Uma ngabe mina ngiyindoda, umfazi enza amaphutha la endlini, akumelanga ukuthi mina ngiye kithi ngiyomceba manje kodadewethu nakubafowethu, bazomzonda. You understand? Umuzi ngeke sisawakha ngoba bakithi sebeyamzonda lo muntu. Yayizwa leyo nto? Kumele makuwukuthi angihlukumeza ngiye kubo, angani sengine-access yokungena laphana naye kanjalo, yabo nje sisemshadweni. Phela ngisengena umkhwenyana manje ukuthi mangibona abakubo sokumele ngibaleke, cha, sengiyingane lapha ekhaya. You understand? Because sisemshadweni kumele ngiye kubo ngiyobatshela ukuthi ingane yeni ngenza u-1 no-2 no-3 ukuze balibize bahlala naphansi, ungenzi lokhu nalokhu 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 kuphele. Uyayizwa leyo nto? Kodwa wena makuwukuthi uthatha iy'ndaba, uyazi manje uyaziveza iy'ndaba manje ziyavela manje, kuba yilokho okuyikhona manje, kwenzeka yonke le nto imfishi ekhona njengamanje. Kunabantu ade bethanda uMampintsha, kunabantu ade bethanda uBabes. Njengamanje babona ukuthi besendaweni eronke, uBabes uzojikela ibo bonke abantu baphuma phela kuye kancane kancane. Yayizwa leyo nto? Bese uyahlupheka. Sasa uzovuke eqala manje ukuthi bakithi mina ngingumfelokazi, mina hey ngisizeni, ngicela 10 rand. Siqala ukuveza i-account number, masikubuke nje because awusile kahle ekhanda. Yabo? Awusile kahle ekhanda. Ungabona indoda ikufaka iringi, kusho ukuthi uyakudinga empilweni yayo. Wena uthi uma ungabe usufakwe iringi-ke usuzibona usungqesta manje ubaqwe ngoba ususemzini. No, akukho right. uBabes ngambona vele exabana noMampintsha ukuthi akasile kahle la ekhanda, ikhanda akasisebenzi. Uyabona? Mina ngizolikhuluma nje iqiniso njengoba linjena nje. Ya, ngeke ngiligege impela nje, ngifana nengane ebhukude esizibeni esimnyama ingazi ukuthi kunani phansi, ngene ngekhanda. Ngena kanjalo-ke mina eqinisweni ukuthi nizothini? Theka nonke nihamba nayo uBabes, niyithutha nonke, anginandaba ukuthi nithini. Ngisuka la ngiyothenga amagwinya ngiyadla, ngoba manje le nto yokuthi ngibe ngilokhu ngikhala la isisebenzi le nto. Incane ncane ngiyamthandazela uBabes, uNkulunkulu siza uBabes, inkosi yami, inyembezi za. Kanti umuntu uyahleka udlana namachaphisi le unwana ney'thende, usuthi atsha le emaweni, ubhizi uphenyana nefoni, noma ngabe usukutholile lokhu efonini.
kugcine phela ngokwakho. Thola umuntu oseduze nawe ongakusiza, nomama kaMampintsha noma ubani, ukhulume phela naye. Noma uye kini okungcona kuvela kasekho emhlabeni umkhwenyana. Iya kini phela okungcono, ufike uthole umuntu ongakhuluma naye, leyo nto idlule noma kubuhlungu. Singenaphi-ke thina siwumphakathi? Singena yabo nje wothi uBabes udadewethu bengiyoshaya la ngewisa la, ya ethi phapha mangishaye la ngempama, ethi phapha mangishaye la ngenqindi. Izothatha kahle le ngqondo, ngishaye nje amagumbi amane, ethi phapha mafuna ngishaye la, bethele isipiki sokugcina-ke lapho, yabona, ukuze ikhanda lithathe kahle. Bafowethu ngisho ngathiwa siye enkantolo manje ngizoluza vele icala ngoba phela ngimnyama ngithi, nina senakhuluma isilungu. Ngikhuluma indaba yomuntu omnyama mina, hhayi indaba yenkantolo nabelungu. Ngikhuluma mina ngokuyiphatha komuntu omnyama. Umuntu meshonile bafowethu kuyazilwa, umuntu meshonile akapheli ngisho 14 days uMampintsha phansi, kodwa manje senibhizi lapha phansi phezulu. Abanye bamdudu uBabes, veza yamasipho, veza nizinja nonke. Umuntu meshonele bafowethu uyazila, ahlale phansi azile, uzila kwasani. Nasabona omama thina bangempela, omama abakwazi ukuthi indoda mishonile ahluleke uhamba, umuntu angagezi nje ukugeza, you understand, because naye usuke efile leso sikhathi emoyeni nasenyameni, usuke ngekho right. Wena indoda ifile namhlanje wethula iyipishi manje, wena bayakulekelela obhululu bakho laphana, niyadudana niyophosana emaweni, zinja. Baphi abakini lokhuzana? Abadala bakini baphi? Uma ngithatha ukubheka uBabes, uyabona into ayenzayo, ululaza uyise nonina. Uma ngithatha ukubheka umama kaBabes, ngendlela ayekhuluma ngakhona ngeke ngambuka. Wawubona ukuthi cha, umuntu impela, umama impela ongakukhulisela ingane ibe nomthetho. Kahle kahle nje abazali bakaBabes, you understand, ngake ngababona mina kwenye indawo, ngiyabazi. Kodwa manje uBabes izinto azenzayo bafowethu, ayi, mina ngazi uBabes ukuthi yini kwenze njani, yini uNkulunkulu wami, yini engaka, yini wayifundaphi lento uBabes ukuthi akusazilwa? Kanti ukuzila angisho ukuthi umuntu agqoke impahla ezimnyama ne, kodwa-ke khona lokho ukuthi awukho right emotionally, awukho right. Umoya uma uphazamisekile inyama iyakhala, uyayizwa leyo nto? Ya, uba sey'nkingeni ey'ningi uma ngabe umoya ungekho right. Bafowethu ziphatheni kahle, no, ziphatheni kahle, ziphatheni kahle. Yabo nje sizwe siyabuka nje, kodwa isasa silazi. Le nto eziwa uBabes ngeke siyikhohle, ngeke ze sikhohle, somkhumbuza kusasa. Uneyiqalekiso oyitholayo, unamampama owatholayo asuka kwabaphansi uma udelela umuntu odlule emhlabeni. Kunoswazi olutholayo, kunenduku oyitholayo uma ngabe udelela umuntu odlule emhlabeni. Uma ngabe, yabo nje, uma ngathiwa njengamanje ubaba ongizalayo uyashona, okanye uma okanye umfowethu uyashona, umuntu nje engisondele naye uyashona, ngisho athi urish kangakanani, besethi nala ekhaya sisala sibanga ifa lakhe engcwatshwe namhlanje. Khona into esizoyibona, khona into ezokwenzeka, either uyethu uzohlanya, okanye sife sonke, okanye sihlupheke, okanye siphumelele, yabo. Kodwa bafowethu ziphatheni kahle uma ngabe kune-situation enje. uMampintsha unomndeni, bathini nje amanjani bamaphumulo uma bebona yonke lento eyenzekayo? Bathini? Balahlekelwe bona. Yebo kumnandi phela kuwe Babes, but
bathini abakini babes njengoba bamamukela umkhwenyana? Bathini njengamanje abadala bakini ababehalalisela ababekuthandazela ukuthi ungene kahle emshadweni, bathini njengamanje? Bathini abangani bakaMampintsha? Bathini? I-Big Nazi yona ithini? Izwe lonke abantu abalandeli bakaMampintsha bonke bathini? Mina ngithini manje? Bathini abantu? Hhayi, anginandaba mani nokuthi ungibheka kanjani, anginandaba nje, anginandaba. Ya ngisho ngingacabangani hhayi Fusek. Mina ngizothula mhla nangikhipha umlomo, yabo mhla nabamba umlomo wami nawukhipha konke nolimi lahla le, hhayi ngizothula phela ngakwazi ngisakhulumeka. Kodwa ngifuna ukwazi ukuthi manje nithule nithini umuntu eganga? Uyaganga phela manje ubhebs, uyaganga phela, ganga bukhoma. Nithuleleni bafowethu, yiphathe kahle please, mina ngingavuka-ke mina. Yabo kodwa manga ukuthi ungathiwa ngifile la mfazi wami asale enza into ezingaqondakali, ngingamshanga isiqalekiso esizomdonsa impilo yakhe yonke, yezwa? Qalekise mina kuze kuvame umusa, qalekisiwe, uyabona? Kuyazilwa madoda, abanye bazila u-6 months, abanye bazila u-2 years, abanye bazila u-1 year, yabona? Ukuzila akhona ugqoka ingubo emnyama, ugqoka ingubo emnyama kuwumkhuba owafika nomlungu othile eshonelwe isoka lakhe, umyeni wakhe, wasethi ngizomzilela ngengubo emnyama. Kodwa ukuzila bafowethu ukuyeka izinto ezenziwa umuntu ojabulile, you understand? Uyazila lezo zinto. That is why ukuzila kuhlukile, kunokuzila ukuzilela ukudla, kunokuzila uzila ini, yabo? Yabo uma kuthiwa kushoniwe uzila because kunomuntu ohambile, ilungu lomndeni elihambile. Kangakanani uhambile inhloko yomuzi, wena ususala ubaqwema nje. Hhayi bafowethu, ziphatheni kahle please. Ziphatheni kahle, ngiyantshela nizoba nenkinga, nizoba nenkinga nobhebs wena. Ngisho kuthiwa uwena phela ombulele umuntu, zila